kodwa zingakhuluphele zasala zondile. Umqondo wami uthi emva kokudla phela wozobona zishintsha shape zikhuluphala cha. Into eyenzeka ke kulezi ithole zathi maziqeda ukudla zasala zondile. Sanibonana olisini. Kuthe kusenjalo waphinde waphuwalala futhi waphupha. This time ikhwebu zombila zinonile lithi iBhayibheli emva kwalokho kwahluma ezinye futhi eziyisikhombisa ikhwebu zombila. Lezi eziyisikhombisa za attacker lezi ezikhuluphele zazidla nazo zayiqeda zasala zinjalo. Hallelujah. Wacaca ukuthi kune crisis eGibhithe. Hallelujah. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wavuka ekseni uFaro engekho right. Wayese uFaro ethi angenze nansi into elula bafowethu. Angilande izangoma izanusi zaseGibhithe. Ngingalandi izanusi zodwa, ngilande nabahlakaniphile. Ngilande ababhulayo. Ngilande oso science. Bezongichazela iphupho engiliphuphile. Ngizobatshela iphupho. Hallelujah. Lithi iBhayibheli walichaza uFaro iphupho phambi kwabo. Kwangaba bikho noyedwa onencazelo yephupho. Ehene ke manje iyo lento engithathe yangisa kwabaseKorinte bokuqala uverse 2 chapter 2 verse 10 othi umoya ongcwele he searches everything, even the deeper things of God, what the human nature cannot understand. Kodwa ngomoya ongcwele siyakwazi ukuqonda imfihlakalo. Ileyo reason why ngifundele la verse leli esiqale ngalo. Ya kahle kahle indaba yami ila. Hallelujah. Ehene wabiza bonke abahlakaniphile bahluleka. Kwase kudingeka umuntu ozochaza iphupho lenkosi. Wangatholakala kwasho ukuthi lo ozochaza iphupho lenkosi usejele waboshwa phela mkhumbulo. Umchazi wephupho isiboshwa sejele. Aw amen. Bafowethu nami I'm mindful of time kodwa angikwazi ukushumayela ngoJoseph. Kukhona izinto engayithinti engakwazi ukuyithinta ngaye. Khona izinto ezimbalwa okumele ngizithinte noJoseph ngoba uhambisana nempilo yethu. Njengoba sindisiwe nje impilo kaJoseph umoya uyinakisisa kahle ihambisana nempilo yethu. Lithi iBhayibheli uJoseph wayezalwa amongst his brothers about 11 yena engos 12. Lithi iBhayibheli kwakuyindodana yobuqhegu bukayise uJakobe. Shuni ngezinye indlela uIsrael wamthola lo mfana uJoseph esemdala. Lithi iBhayibheli ke therefore uJoseph wathandwa uyise. Oh amen. uJoseph akazondelwanga amaphupho. Hayi bazalwane. Funda kahle iBhayibheli ungajahili ngoshumayela. Alisho iBhayibheli ukuthi wazondwa abafowabo ngenxa yamaphupho. Lithi kodwa ngalesikhathi ephupha kwaba yilapho bemzonda kakhulu.
lithi iBhayibheli ngekhethe phupha uJoseph ethi ngiphupha ilanga nenyanga kungikhothamela nenkanyezi ingikhothamela. Lithi iBhayibheli kwaba yilapho bemzonda kakhulu, kodwa ihatred yadalwa uthando lukayise. Hallelujah. Uzondwa abafowabo kwadalwa uthando. Kodwa ngimemezele Holy City yithi bhekana uthando asithande ngalo uyise. Namhlanje sibizwa ngabantwana bakhe ingenxa yothando lwakhe. Uthi ngimemezela into ethi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba kube yiloyo naloyo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila phakade. Siyiproduct yothando. Abangizwa bangapha ake ngisondele ngapha webazalwane base Holy City, thina siyiproduct yothando. Into eyenza ukuthi uSathane asizonde ukuthi siyathanda. Sathane akakaphinda thethelele noma engaya kuNkulunkulu ayopleader 1,000 times athi Lord forgive me for what I've done, kodwa yena unfortunately akakwazi ukuxolelwa. Sewabekwa uphawu lika backwards never. Akasakwazi ukuba acceptable, kodwa thina ngenxa yothando ngithi mina thina ngenxa yothando, even when we've messed up along the way, uthando lukaNkulunkulu luyasiqhweba. Uthando lukaNkulunkulu lithi buya mntwana buya. Uthando lukaNkulunkulu lithi wena ondinda kude ngaphandle kwesibaya, izwa izwi lithi buyele ekhaya. Thina sinento ethi buya mntwana buya, ubuyele ekhaya. Musukulibala buyele ekhaya. Nesivovo ngisho ukushayisa uthando leqhweba luthi indawo isekhona. Noma uwa endleleni uthando kaNkulunkulu lithi if you get tired along the way, he give us power to press. Sinjenje ingenxa yothando kaNkulunkulu sisindisiwe namhlanje, sibiza ngabantwana bakaNkulunkulu ngenxa yothando. Wahlabelela omunye wathi ngiyathandwa. Wathi ngiyathandwa. Uthando lukaNkulunkulu. Into yesibili uJosepha ahlangana nayo lithi iBhayibheli ubaba wakhe wamthungela a garment of many colors. Into abafowabo ababengenayo uJosepha wenayo wayegqoka ingubo ehlukile. Awusanibonana Holy City, namhlanje kukhona ingubo ehlukile uNkulunkulu afuna usigqokisa yona.
Hallelujah. Lithi wayegqoka ingubo of many colors. Wamthungela ingubo of many. Sengiyayicabangela mina ngumntu kaMsimango ukuthi embaleni eyayikhona kuJosefa yayikhona nengubo of royalty. Yayikhona nekhala of royalty. Kwakukhona ingubo noma ikhala yobukhosi. Kuthi Josefa uzongena emgodini kodwa ungayikhohle ingubo yokuthi one day you will be a king. Mina bafowethu anginandaba nesimo odlula kusona manje. Nginendaba nento owayigqokiswayo. Oh hallelujah. Ngicabanga ukuthi uJosefa wayigqoka ingubo of power. Kwakukhona the colors of power. Uthi ngelinye ilanga uyohlala emandleni. Kwakukhona necolor of wealth. Uthi ngelinye ilanga Joseph uyohlala engcebeni. Angazi ukuthi wena ngabe ushoda ngani namhlanje, kodwa ngizomemezela ingubo embalabala. Ngithi khona ingubo esinikiwe ivele enkosini. Masiphuma kule ndawo sophuma with the chest up and head high, ngoba sigqokisiwe ingubo engafani nengubo yabafowethu. Uma ngishumayela ngengubo kaJosefa angiqala ukushumayela leli bandla. Ngathi ngiyaphinda futhi ngithi ingubo kaJosefa abafowabo bayithatha bayidabula. Ngithi yakhumbula bathi isilwane esibi simbulalile baxolisa egazini bayibuyisela kubaba wakhe bathi umfana ufile. Kodwa uJosefa wayigqoka leya ngubo yamfanela yaze yadlula enyameni yangena emphefumulweni. Ngangcono kwethiwa nginabantu abanjengawe sisi kuleli bandla abangizwayo. Ngithi mina ingubo kaJosefa yayingekho physical, yadlula the physical level, kodwa yaya in the spiritual level. uJosefa wayigqoka igarment in a spiritual realm, noma beyithatha physical kodwa wasala nayo le ngubo yomphefumulo. Ngiyamemezela Holy City khona ingubo yomphefumulo esigqokiswayo. Le ngubo yiyo eyenza ukuthi noma siboshiwe sidonswe ejele lethu, siphakanyiswa ngayo. Uma esesejele uJosefa wayegqoka uorange njengazo zonke iziboshwa, kodwa abantu bangabona uorange babona le yangubo le. I pray empilweni yakho ukuthi abantu mababone le yangubo. Umhlaba ungakasekelwa, ngakwazi ngakubiza ngegama lakho, ngakungcwelisa, ngakuphathisa ingubo ehlukile kuney'ngubo zonke zasemhlabeni. Ngithandazela that grace, ngithandazela that anointing before you were born. Usesiswini sikama wakho lezinto uNkulunkulu akuphathisa zona zikufice empilweni yakho. Wabazalwane, wena awusona lesimo odlula kusona. Wena uyilokhu uNkulunkulu athi uyikhona umhlaba ungakasekela. Umuntu akasona isimo,
kodwa uyilento adalwa uNkulunkulu eyiyo. Ngithandazela ukuthi isimo sakho singa overpower ingubo. Ngithandazela ukuthi izinto zomhlaba noma zingakushaya ukhale kulungile kodwa inyembeza ayingagqibi ingubo. Hallelujah. Ngithi mina noma umhlaba ungakirejecta kodwa ingubo siyinikiwe ivele ezulwini. Ingubo imani ikhulumele. The garment of many colors. Josepha wafaka kwiphithi emgodini wadayiselwa baka-Ishmayeli, bamdlulisa nabo bamdasela baseGibhithe. Indaba ende nje indaba kaJoseph, uyabona. Kodwa enye izinto engiyithandayo ngaye kakhulu ukuthi wafaka emgodini. uJosepha wa-experience umgodi. Khona isikhathi la uJosepha usizo lwakhe kuphela beluphezulu. Uma usemgodini you can't see phansi, awukwazi ukube emaceleni akho lutho. The only portal evulekile iphezulu. So uJosepha wake wa-experience lento ethi ngiphakamisela amehla ami ezitabeni. Usizo lwami luvelaphi? Usizo lwami luvela kuJehova. Wake waba sesimeni la khona athemba uNkulunkulu kuphela. Angazi noma wahamba empilweni yakufica lo season. Ya kodwa abaningi bethu la yabasiza yake yabafica lo season where your friends cannot help you, where your colleagues can't help you, where your family can't help you, even your pastor cannot help you. Kodwa uzwe ukuthi yabona la khona usizo lwami osongilidonsa khona ngilidonsa phezulu kuphela. Josepha ke fast forward bazalwane wathathwa wasiwa lapha kwaPotifar, wafike lapha kwaPotifar umfazi wakhe wamfuna uJosepha. Uthuleni manje? Uthuleni manje? uJosepha wafuna umfazi uPotifar wathi kuyena, now you are in charge of everything in this house except my wife. Ngathi lo myalezo awufikanga kumfazi wakhe, ngathi wafika kuJosepha kuphela. Umka Potifar wafuna uJosepha waze wambamba. Ngithi ngiyakhumbula istory sejazi bazalwane. Ahlobulundela umfana ashiya ijazi wamshana ejazi ngebhadi wamshana ubufakazi. Yabona lo wathatha ijazi waye enkosini wathi lo mfana lo womHebheru la ubethu uyangirape. Icala le rape nje aqala ukuba serious manje South Africa. Kade laqala ukuba serious. uJosepha yangakhulunywa indaba yakhe. Wathi uyachaza uthi ungachazi. Nanti ijazi lakho lifunani kunkosikazi womuntu. Wathi uyazama ukuchaza istory. No, uyena kade aqala uqale last year ngoJuly ukuyenza lento yakhe ngiloko ngibaleka ukuthi ungachazi. Ijazi lakho sithole kuye. Wathatha umfana wafakwa ejele waboshwa. Umeboshiwe lapho kwaba khona abawu2, umphekizinkwa umphathizitsha oChev, omunye wayepheka omunye phathi wine lenkosi. Benza ukube enkosini bathathwa bafaka ejele. So kwaba neboshwe eningi. Mabefika lapha ejele bafica uinmate wabo uJosepha, bafike baphupha amaphupho laba4 ababili. Beza kuJosepha wachaza amaphupho abo. Lithi iBhayibheli omunye wathi wena uzophuma lejele, inkosi izokuphanyeka, uzofa. Uzokuphanyeka wena, uzophuma lejele ubuyele emsebenzini wakho. Lo obuyele emsebenzini ke lo oqala indaba la sifunde khona. Wabuyele emsebenzini wakhohlwa uJosepha.
wamshiya naye adonsa isikwebo sakhe. Yabona? Wamshiya uJoseph ukuthi akadonsa isikwebo sakhe. Waphuma wakhohlwa. Kwase kuba khona iphupho leli silifundile. Lo ophumile ejele wakhumbula ukuthi no man, there was a man uMasiboshiwe who was my inmate. Iboshwa ibizana ngo-inmate. Ungangibuza ukuthi ngazi kanjani. Uma uya lapha ya bathini ijele la eJohannesburg. Uma uya lapha eSun City uthi uyobhesuka uma uyobona umuntu. Awuthi ngivakashile, uthi ngisabhesuka. Ngiyakufundisa njalo. Soke uJoseph wamkhumbula ukuthi kwakukhona uJoseph. Useyitshela inkosi uthi hayi man, khona uma ngiboshiwe khona umHebheru angiboshwe naye lapha kwathiwa akalandwe. iBhayibheli walanda uJoseph, washave, washintsha ingubo zakhe. That is a story for another day. Wa appear phambi kwenkosi. Inkosi yasiyachaza ke iphupho ukuthi nakhe nguphuphile nalokho enguphuphile. uJoseph seyasho kuJoseph uthi hayi enkosi wena uphupha iphupho elilodwa. Iphupho liphuphile lichaza into eyodwa. Should akusiya amaphupho amabili. Uphuphe kabili kodwa uphupha into eyodwa. Usethi ke lezi thole ozibone ezihle emhlangeni ezisikhombisa uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu wemfihlakalo. uNkulunkulu wemfihlakalo. Ngithandazela ukuthi umoya ongcwele ehle kuleli bandla azombula imfihlakalo. Awameni. Thandazela uNkulunkulu ehle kuleli bandla azombula imfihlakalo. Kube umuntu nomuntu ambulele imfihlakalo yakhe. Usethi ke inkosi lezi nkomo ezu7 ziminyaka eyisikhombisa, 7 years of plenty. Kuzoba nenala, kuzodliwa kahle eGibhithe. Kodwa emva kwe7 years lezi ozibona zikhuphuka zifika zidla lezi ezinonile indlala leyo enkulu. There will be a famine. Kuzoba nendlala enkulu eGibhithe. Uze athi ke uJoseph kuzobe sengathi akaze kube khona inala. Yambula lento madoda. Yambula lento imbula into esihlula izangoma. Into isihlule ababoni. Ihlule ihlakaniphi zaseGibhithe. Iyambula ngomoya ongcwele. For the Spirit searches all things, even the deeper things of God. Hallelujah. Oh, hallelujah. Webazalwa nangani umoya ongcwele owambula kumprofeti uElisha owafika umama enayo yonke into ethi I live amongst my own people. Nginayo yonke into. Wathi umprofeti weGehazi lo mama ushoda ngani. Wathi uGehazi angaze ngibone ingane igijima la. Wayese umprofeti inspired by the Holy Spirit wamemezela into ethi ngonyaka ozayo ngalesi sikhathi uzobe ukhulelwe umntwana womfana.
ngoba umoya ongcwele okwazi ugijima uhambe uyombula izinto ezifihliwe. Namhlanje ngizosho njalo bafowethu abese ngiyathandaza ngithi umoya ongcwele akambuli into ezifihliwe. Let the Spirit of God reveal the hidden things, even the deeper things of God. Akazambule. Sikathela ukuhamba siyibandla lingambulelwe. Umoya ongcwele uyakwazi ukwambula into ezokwenzeka in 12 months. Eyambule manje awusanibonani bazalwane kude. Umoya ongcwele uyakwazi ukumbula into ka 12 months kodwa ayambule manje. Kuzwakala umprofeti ethi hayi khuleka inkinga yakho next year by this time. Nami ngiyamemezela njengomuntu kaNkulunkulu ngithi next year by this time. Ngoba khona izinto esimemezela zibe yi-short term kodwa simemezela ngaye lowo moya. Abafowethu khona izinto esimemezela zibe yi-short term. Zibe yi-short term. In 6 months' time, you shall get the employment. Izinto zakho zizovuleka in 3 months' time. Lezi zinto asizisho bazalwane ukitaza ama-feelings abazalwane. But the Spirit of God searches all things. Any version, but any version, it is the Spirit of God investigate. Uyaphenya. Umoya ongcwele uyaphenya. Umoya ongcwele uyasearcha. Uma sikhuluma izinto sikumoya asikhulumisi ukuthi sinkitaze nizwe ubumnandi kodwa sike sikhuluma si-inspired by the Holy Spirit. Khona izinto ayikhalelayo uNkulunkulu ngithi mina akwambulwe ngayo lo moya ukuthi lo nyaka ungakapheli. Lezinto ubuyifuna uyikhalela uNkulunkulu uzokuphendula. It is by the same Spirit. Singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkulunkulu? Singamthola yini? Moya ongcwele searches all things. Moya ongcwele searches all things. Umoya ongcwele uyakwazi bafowethu uyakwazi umoya ongcwele ukumbula izinto ezi short term. Ukwazi ukumbula izinto ze decade. uJosepha wambula into ezokwenzeka in a decade and couple of months. U7 years phela bathandekayo uhlangene nomunye u7 years u14 years loyo. I-decade yakhiwa u10 years. Shuthi umoya ongcwele wagijima mamdiyala. He searches all things. Umoya ongcwele eGibhithe wagijima waya u14 years wakhona. Wathi ningakhathazeki Pharaoh, I have taken care of 14 years. Ngifuna wazi ukuthi kuzokwenzekani in 14 years. What the first 7 years kuzoba nokudla okuningi. What the other 7 years kuzoba khona indlala. Umoya ongcwele wagijima uhamba u7 years. Waphinde uhamba omunye u7 years, 14 years. Uma kuzalwa ingane yayiyobe isiyi-teenager lapho.
ama 14 years. Ona 14 1-4 andazi ngangana. Woza siya mfana wami. Wena siya. Woza siya mfana mshumayela. Sale phansi. Umoya ongcwele searches all things. Umoya ongcwele uyakwazi ukugijima, agijime lengane ingakazalwa. Izalwe lengane ineyeu kanti umoya ongcwele khona izinto ayikhulumile ngayo. Umoya ongcwele uyakwazi ukukhuluma izinto zika 14 years. Uyakwazi ngezinye indlela umoya ongcwele wemsholozo uyakwazi ukukhuluma izinto ezilingana nalengane. Kodwa ayikhulume manje. Ayikhuluma ingakafiki ingane. Ayikhuluma ingakazalwa ingane. Akhuluma izinto zika 14 years. You think it's when bazalwane base Holy City, the Holy Spirit umuso naye, he searches all things. Umoya ongcwele uyazi kusasa ubukuphi. Yabe kwenzekala ngempilo yakho. Mina okwami is to align the plans of God. Nempilo yakho ngithi ngiyazi uJehova unamacebo amahle ngawe. Not to harm you, but to prosper you. Akijime nje 14. When worried ukuthi Nkosi yami sengina 30 Nkosi yami kwazi mengina 40 ngobe kunjani. Kanti uMongcwele akazigijima 40. Uyakwazi ukugijima 50. uNkulunkulu esimkhonzayo akazigijima 90. How umoya ongcwele uyakwazi ukugijima aye ku-century. Uma ungangikholwa into engishoyo obuza uJosefa yena lo esifunda ngaye. uJosefa wathi mayefa washiya umyalezo wakhuluma into ka 400 years to come. Awona mfisa ngabe leli bandla likhona. Wathi uJosefa uma ngifa ningcwabe la kodwa uma niphuma abakacindezelwa umuntu basahlezi kamnandi eGibhithe. Wathi uma niphuma la niphume namathambo wami. Waprofetha lento yaprofetha 400 years to come. Wathi mina ngiyobe ngasekho 400 years to come. Ngiyobe sengaba amathambo omhlophe, ngiyobe ngafa. Kodwa ngani ngenzela ifavor nihambe niyethuneni nifike nikhuphe niphume namathambo wami niye nawe eKhenani. Ngoba because the Spirit of God searches all things, even the deep things of God. He revealed them. May God reveal His mysteries upon your life. When you have an uNkulunkulu, yabona moba ngumongcwele. Mobambe isubject kamongcwele. Hayi subject kuphela kodwa wasugcwalisa ngamandla ubambe igolide angeke uphinde uthintele. Yabona umbomba ngumongcwele wahlangana nomoya ongcwele. Namhlanje sithi awuhlangane nalo moya ongcwele. Mukahlangana nomoya ongcwele usubambe igolide lasezulwini. Shaja him mphathe kahle ungamdabukisi ungamqasuli konke akushoyo athi kwenze ngoba umoya waziyo isiphetho sempilo yakho. He searches all things.
reveal the secrets of God. Wakhuluma uNkulunkulu kuJeremiah 33, but call upon me, I will show you things, the hidden things of God. uNkulunkulu uyazi uNkulunkulu uyakwazi ukuyifihla kubantu abathile, kodwa the very same God engakwazi ukuzambula kuwe. uNkulunkulu uyakwazi ukuzambula kuwe. Ngithandazela amandla kaMoya oNgcwele. Uyabona mothole yena uthola into engatholwa, into egqitshiwe ngaphansi komhlaba. Amadoda ahambe adela imizi yayo ayomba igolide just to find gold. Umothola uMoya oNgcwele uthola igolide. Thole yonke into oyifunayo. The Bible, he searches all things. Mbula into ka 400 years ayimbule manje. Lalela lento isho ukuthi nawe uyakwazi ukudictate iminyaka. Uyadictate ama seasons. Uthi ngalesikhathi ngifuna ukuthi bese ngila noNkulunkulu. Phela wabazalwane yabona ke obaba Abraham baba Msholozi babe move to the highest level. Yabona uMoya oNgcwele embula ofihlakele kubo. Abraham wambulelwa ofihlakele kubo. uAbraham wathi ebusuku elele uNkulunkulu wamvusa athi vuka ndoda vuka sika isikhathi sokulala manje. Umuntu xavu uNkulunkulu uhamba naye wathi sihambe naye uNkulunkulu distance uAbraham wathi bheka phezulu. Abraham efuna ukumbonisa the generations to come. uAbraham waphakamisa amehlo wathi Abraham ubonani? Wathi ngibona inkanyezi. Wathi lalela ke isizukulwane sakho. Oh, the Spirit of God, uMoya oNgcwele akamphule nawuleli ibandla. Wathi Abraham ubonani? Wathi ngibona inkanyezi. Wathi hayi wena ubona inkanyezi, mina ngibona isizukulwane. Wathi Abraham yekake manje ubona inkanyezi, bona isizukulwane. Washintsha uAbraham wathi uNkulunkulu sengibona isizukulwane. Wathi ngoba usuyayibona isizukulwane, lalela ke Abraham, isizukulwane sakho siyakuba inkanyezi. Ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu uMoya oNgcwele akuvula amehlo ukwazi ukubona izizukulwane. Uyabona ke uma sekushumayela ngempela ke engathi angisathathi kahle ekhanda. Ngithi uNkulunkulu uAbraham wamthatha wamusa ngasolwandle. Wathi hamba ulwandle, wahamba uAbraham namaphuzu akhe. Wahamba soshumayela ngempela ke lapho sisinosi ngasadlala. Wahamba wasethi ubonani? Wathi hayi isihlabathi. Wathi isizukulwane sakho siyoba ngangehlabathi. Lalela uAbraham wenzani? Wathatha isihlabathi azathi wathi uNkulunkulu uthi hey yazani ngilento engaka athinta abuye phansi abuya thatha uma sengishumela ngempela ngithi mina ngeke ngithi uAbraham wakuthinta wena.
kodwa in the form of isihlabathi. Usesihlabathini. uAbraham wakubona wena uyinkanyezi. uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha akuse kwi-future ayambule i-future. Kwacaca kuFaro ukuthi ayikho into azoyenza manje. Usedinga umuntu womoya. Faro wabiza izandusi zakhe sinyathandaza seku-12 lo bekhulume ngayo ngithi ngiyobe senginyanga segcineni. Wathi uFaro ke bahluleka bonke wasethi ke kodwa singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkulunkulu. Uma eqeda ukuchaza iphupho likaFaro lo mfana lo wamtshela uFaro wathi ke Nkosi Faro kuzodingeka ukuthi uthole umuntu ohlakaniphile. Number 1 onomoya kaNkulunkulu. Hayi lento le promotion esithola namhlanje engifuna uyenze embusweni wakho akusiyona abantu abafundile. Le promotion ayisiyona yabantu abane qualification. Wathi kodwa ngifuna ungipromothele kusho uJoseph wathi ke ebukhosini bakho ngicela ungipromothele umuntu ohlakaniphile onomoya kaNkulunkulu. Bavela bonke abahlakaniphile ukuthi hayi angamchoose ubani kodwa kwase kusala iqualification eyodwa onomoya kaNkulunkulu. Washo ukuthi akatholakala iGibhithe lonke yasimemeza indoda ihlende esitulweni sayo yathi singamthola yini umuntu onjalo. Holy City ngizomemezela namhlanje ngithi ukhona yini umuntu onjalo onomoya kaNkulunkulu. Ufuna uNkulunkulu ukumphakamisa ambeke namakhosi. Khona ipromotion entsha evele ezulwini. Abafowethu sengiyathandaza ngempela. Laleni bafowethu le promotion le ungayithola ngempela emsebenzini la usebenza khona. Le promotion mamgesi ungayithola la usebenza khona, physical la usebenza khona. Kodwa ifuna umuntu onomoya kaNkulunkulu. Lalela le promotion ungayithola ekhaya kini la uzalwa khona. Kodwa ipromotion yomuntu onomoya kaNkulunkulu. Le promotion ungayithola emphakathini owakhele kuwo kodwa ufuna abantu abanomoya kaNkulunkulu. Namhlanje sizorelease ama promotions. Singamthola yini umuntu onjalo was filled by the power of the Holy Spirit. Umoya ongcwele sengivalile lapha yanto. Umoya ongcwele ngaye ngashumayela la kulomthandazo.